UJesu Kristu UyiNkosi. Ngiyabingelela ubaba umpostoli, ngibingelele umama umpostoli, abefundisi abavangeli nokwey'khundla zabo, ngibingelele omama obaba abefundisikazi ngiyababingelele egameni leNkosi uJesu ingane yoSunday School. Ngiyabonga kakhulu ukuthola ithuba lokuthi ngime ngaphambili akulula-ke ngithe akhulume ngase ngibezibona ngenokukhaya ngomnyama ngathi enhliziyweni yami hayi ngikhululekile mina ngoba ngomncinyane bakhona abantu abazokhuluma. Yafika i-call, hayi sengikhohliwe ibhibethi kade nginayo, ngakhululeka nje kwaba mnandi sikhuluma. Yafika indaba, uma ifika indaba ngafisa ukugxuma, sasithi masisekusa ukubholoza, kwasho ukuthi akubholozwa-ke la. Ngase ngiyakhumbula ngesikhathi babeyakhuluma nami kunengxoxo ekhona la eceleni. Ngakhumbula ukuthi uNkulunkulu ungikhumbuzile kulezo nsuku umsebenzi angibizele wona. Kwasho ukuthi ngizophika ngithini ngoba uNkulunkulu ubesengitshenile wangikhumbuza. Ngiqonda ngaze ngaba nama-resolutions ukuthi ngizokwenza njani ngalokho uNkulunkulu akukhulumekile. Wayekukhulumile kudala eminyakeni eminingi edlule kimi, wagcizelela futhi kuzo lezo iy'nsuku. Ngase ngibona ukuthi-ke angithobe. Ngiyambonga kuNkulunkulu ukuthi uyaziconfirm izinto zakhe. Ngiyakhumbula nangesikhathi siza la endleleni singabazi ukuthi sizohamba ngayiphi indlela ngoba indlela yaseweneni iyona esiyazi imfushane endleleni ekade siyihamba. Ngafonela abanye abazalwane ukuthi ngiconfirm ukuthi ngoba baney'teleko kwesinye isikhathi ukuthi ihamba kanjani indlela yaseweneni. Hhayi abazalwane abangaphendula bobabili, ngabazama kabili lutho. Kwase kubuya kumina ukuthi uNkulunkulu uyakhuluma ubezongitshela ukuthi kunenkinga endleleni yaseweneni. Ngiyamkhumbula ngolunye usuku engitshela ngilele ephushini, wangitshela inkinga ekhona. Wathi umkhwe wami ngakusasa engithinta ukuthi kunenkinga eweneni, ngase nginqumile ukuthi angihambe eweneni ngoba uNkulunkulu usengitshenile. Ngizama ukugcizelela leli lokuthi uNkulunkulu uyaziconfirma izinto zakhe. Kwesinye isikhathi uzithola usunesibindi ngoba wazi ukusebenza kukaNkulunkulu nokukhuluma kukaNkulunkulu, ngoba bengiqonda ukuthi uma kuwukuthi kwenzeka utho noma kunenkinga ngizobona ukuthi nginenkinga noNkulunkulu, kunenkinga ekhona phakathi kwami, kodwa ngokwazi kwami uNkulunkulu ubezongitshela ngakunenkinga. Njengalokho-ke uconfirmile kimina ukuba bengakakhulumi, kodwa-ke ngazama ukuthi ngichithe lokho engqondweni yami. Ngizocela ukuthi siqhubeke naye u-Isaiah 53, sizofunda uverse 1 noverse 2. Mase ngiqeda ukufunda ngizocela ubaba umfundisi uSithole asiqhubekele. Sisaqhubeka nesihloko sokuthi yayingenasimo nakuhle ukuba siyibuke, kodwa-ke ngizothi ukuthi kancane kuleyo ndaba. Kulukhuni-ke ukukhuluma ngesihloko, ubaba usekukhulumile ngaso lesi sihloko. Phela bekunovalo ukuthi ngizokhuluma ngithini ngale ndaba ngoba kwafika kumuntu angifunde yona le ndaba. Ngiyakhumbula ngaze ngaphupha ngazuthi ubaba ukufaka ishethi lakhe ngabona likhulu kimi manje kwangathi liyoshaya phansi emakhakeleni. Angazi noma bekuyimicabango yami nginovalo ngize ngiphuphe lokho, kodwa kwenzekile-ke lokho. Funda kanjena-ke, ngubani owakholwa ngesikuzwileyo? Ingalo kaJehova yambulelwa bani na? Ngokuba yakhula njengehlumela phambi kwakhe, nanjengempande emhlabathini owomileyo.
yayingenasimo nakuhle ukuba siyibuke, yayingabukeki ukuba siyifune. Ngicela ubaba sikhulekele baba Sithole. Njengoba-ke sesifundile besilokuqala ukuthi ngubani owakholwa ngesikuzwileyo. Mhlawumbe ngifisa ukuthi sigcizelele kulolu phuzu kuqala, kuyiphuzu lokuqala, ukuthi ngubani owakholwa ngesikuzwileyo. Kusho ukuthi sikuzwile esikuzwile, kodwa kuyacaca ukuthi le ndaba esiyizwile yindaba ekungelula ukuthi umuntu ayikholwe. Kudinga ukuthi kube nama-specialities noma izinto ezimenza ukuthi ehluke lo muntu kubantu abajwayelekile ukuze abe sesimeni sokuthi ayikholwe le ndaba esizwileyo. Kube ngazuthi le ndaba izwiwe ngabaningi, kodwa abaningi futhi babo abayikholwanga. INkosi uJesu kaningi yaze yenza umfanekiso wenkosi eyayimema abantu emshadweni ababefanelekile ngokubuka kwenkosi ukuthi abaye emshadweni, bamenywa labo bantu. Sebemenyiwe, bemenywe umphathi wabo, inkosi yabo ibamemela edilini noma emshadweni, bakhala ngamazaba, baba nezinto zabo abazibekayo, izizathu ezizwakalayo kumuntu ukuthi kungani engeke akwazi ukuya noma afike ngalesi sikhathi abizwe ngaso. Yazi asuke inkosi, kwadinga ukuthi kubizwe abantu ababukeleka phansi, abantu abangelutho ngokubuka komuntu. Kwabayibona akwathi makufika kubona isimemo sebeyizwile indaba yokuthi kunomshado, bamenyiwe, basuka, bayamukela indaba, bayakhona. Le ndaba-ke yokuthi ngubani owakholwa ngesikuzwileyo, uma uqhubeka nayo kuthiwa ingalo kaJehova yembulelwa bani na. Kusho ukuthi sebekholiwe abantu, kuphinde futhi kube nalento ethi ingalo kaJehova yembulelwa bani na. Uma uzobheka uNkulunkulu kaningi ngesho kubantwana bakwa-Israyeli ukuthi ubakhiphe eGibhithe ekugqileni ngengalo eyeluliwe, okuwukuthi insindiso le eyenziwa nguNkulunkulu ukuthi le insindiso izofinyelela kubani. Kodwa nokho abantu bayizwile indaba, kodwa kunalaba bantu insindiso efinyelela kubona. Ngizofisa ukuthi sibheke isibonelo noma izibonelo ezithize eBhayibhelini kubantu okwathi sebeyizwile indaba, bedlula ekuzweni indaba, laba bantu bakholwa ingalo kaJehova yelulela bona. Ngifisa ukuthi sibheke owesifazane waseSamariya, owaseKhenani lapha encwadini kaMateyu 15 verse 21. Sizoyithi nje kancane ukuyibuka le ndaba yokuthi kwenzeke kanjani ukuthi yena lo mama athi seyizwile indaba aphinde akholwe yiyo, bese ingalo kaJehova yelulelwa yena. Lapha verse 25 kuthiwa uJesu ephuma lapho wamuka waya emaphandleni aseThire naseSidoni. Verse 22 bheka kwavela emikhawulweni yakhona owesifazane waseKhanani wakhala wathi, ngihawukele Nkosi, ndodana kaDavide, indodakazi yami ikhwelwe kabi idimoni. Kepha akaphendulanga ngazwi. Base besondela kuye abafundi bakhe bamncenga bathi, mukise ngokuba uyakhala emva kwethu. Kodwa waphendula wathi, angithunyelwanga kwabanye,
kuphela ezimvini ezilahlekileyo zendlu yakwa-Israyeli. Kepha wayeseza wakhuleka kuye wathi, Nkosi, ngisize. 26. Waphendula wathi, akukuhle ukuthatha isinkwa sabantwana usiphose ezinjeni. Yena wathi, yebo Nkosi, kepha nezinja zidla imvuthuluka ewa etafuleni labamninizo. Khona uJesu waphendula wathi kuye, O mame, kukhulu ukukholwa kwakho, makube kuwe njengokuthanda kwakho. Indodakazi yakhe yasinda kusukela kuleso sikhathi. La sithola ingalo kaJehova yelulelwa umuntu obizwe ngenja. Umuntu wesifazane waseKhenani uthe ma kufika uJesu ngasendaweni yangakubo, lelo thuba alithola ngaleso sikhathi walibambisisa, wenza isiqiniseko sokuthi iNkosi njengoba isifikile ayisuki la ngingathola ngidingayo. Yalibambisisa ithuba lwesifazane wathi, Nkosi, indodakazi yami ikhwelwe ngamadimoni, ayibanga namahloni ukuthi icacise ukuthi iyehluleka, kunamadimoni ekhaya abusayo, ayinalo elinye ithemba noma ebingesiyona eyakwa-Israyeli, kodwa ithemba layo isizwile ngoJesu waseNazaretha. Ithemba lalo mama walibeka enkosini uJesu, noma ubengazi ukuthi uzohlangana kanjani nenkosi uJesu. Kade abelengazelela ngiyacabanga ithuba lokuthi ahlangane nenkosi uJesu, kodwa abaningi nabaFarisi bephilisana nenkosi uJesu behlala nayo bengabakwa-Israyeli. Kukhona abantu abangaphakathi abalahlekelwa ngumbuso kaNkulunkulu, uNkulunkulu ebengaphakathi kubona, bese kuthi abezizwe abangaphandle befisa ukuthola ithuba, mase belitholile balibambisisa. Lo mama uthema itshela ukuthi no, isinkwa sabantwana lesi akusona isinkwa sezinja, kodwa izimvu ezilahlekileyo zakwa-Israyeli. Number 1, ubengesiyena wakwa-Israyeli, okuwukuthi ungaphandle. Okwesibili, kuthiwa isinkwa sabantwana sinikezelwa izinja, okuwukuthi kusho ukuthi yena uyinja. Uma ubheka-ke incwadi yeSambulo 22 verse number 15, lapho sisodwa isilwane esitshelwa ukuthi singaphandle inja. Kanti kwenze njani ngenja? Inja siyazi ukuthi incwadi kaPetru yasitshela nezaga ukuthi inja ibuyela emhlanzweni wayo. Yikho-ke iBhayibheli lithi-ke izinja zingaphandle kombuso wezulu nemfebe namathakathi kuyabantu, kodwa ey'lwaneni ey'khona ey'philayo kubalwa izinja. Makukhulunywa nalo mama kubalwa izinja. Yini inja? Sesichazile ukuthi yenze njani inja, okuwukuthi njengoba umfowethu ofakazile ngokubuyela esonweni, yilowo muntu-ke inkosi uJesu embiza ngenja, okufanele lowo muntu inkosi uJesu ayincengisise, asondele kuyena ukuthi mangaba kuwukuthi usenalo ithuba impela agijime ayokhala enkosini uJesu, hleze nayo ingamamkela, ngoba sithola inkosi uJesu ithi makwenzeke kuwe njengokukholwa kwakho. Ngamanye amazwi, yamkela lesi sinkwa esingesezimvu zakwa-Israyeli ezilahlekileyo, samkele noma ngabe uyinja. Ngamanye amazwi kusho ukuthi ukukholwa kwalo mama nokuncenga kwalo mama nokuguqa kwakhe khuleka enkosini kwamenza lo mama ukuthi akangabe esaba yinja, ngoba uma beqhubeka nobunja bakhe ubengeke athole lesi sinkwa sabantwana. Esinye-ke leso seyibonelo zabantu abafumene umusa kuNkulunkulu,
abakholwa ngabakuzwileyo njengesifebe saseJerikho, sakholwa ngamandla kaNkulunkulu, sakholwa ngesikuzwileyo, sathola insindiso. Uma ubheka incwadi kaMateyu uzothola ukuthi leso sifebe leso sibhalwa ozalweni lweNkosi yethu uJesu Kristu. Ngani na? Ngoba lesi sifebe sakholwa ngesikuzwile kwase bakhona esikwenzayo. Kukhona abakholiwe ngesikuzwile kodwa abangenza lutho. Labo ke ingalo kaJehova ayilulelwanga kubona, balahlekelwa insindiso noma ngabe sifikile ngoba bathe sebezwile abathathanga izinyathelo ezithile. Isibonelo sesibili somuntu othole insindiso kuNkulunkulu ebe ngokubuntu engayifanelwe naye engowezizwe, sithola umtheni, umuntu waseTopiya, isikhulu sikaKhandake lapha kuZenzo 8:26-40. Noma singasafundanga kodwa siyayazi indaba, noma abaningi ngikholwa ukuthi bayayazi. Lo muntu usuka eTopiya kukude kabi uma ubheka imap uya kwa-Israel. And ubengasukanga nje waya kwa-Israel kuphela, uthola ukuthi iBhayibheli ubeya eJerusalem. eJerusalem ubeyokwenzani lo mthelo? Ubeyokhuleka. Lisitshela kanjalo iBhayibheli. Ngesikhathi efikile eyokhuleka, uPhilip ubhizi uyashumayela, abantu bayasizakala, bayalalela izwi likaNkulunkulu. Lapho eseqedile ukukhuleka eJerusalem, esethi ubuyele ekhaya, ubhizi ufunda sona lesisahluko esifunde kusona uIsaiah 53. Uyayifunda le ndaba esekhulekile, nokho akayiqondi. uNkulunkulu useyamthatha uPhilip, uthi yeka lo msebenzi owenzayo njengamanje, hamba uye lapha ehlane. Akazi uPhilip ukuthi uyokwenzani ehlane, akatshela ukuthi makahambe nje ehlane. Mayifike ehlane, nanzi indoda ibhizi ihlezi enqoleni yayo, iyafunda iBhayibheli, ifunda incwadi kaNkulunkulu. Abantu ke labo abayokwambulelwa ingalo kaJehova, abayifundayo incwadi kaNkulunkulu, abalifundayo izwi likaNkulunkulu ngoba liphefumulelwe nguNkulunkulu. Ngesikhathi ufunda leli izwi eliphefumulelwe nguye, kusho ukuthi liyaphila. Ngoba no-Adamu wadalwa ngobumba, esadaliwe akubangakho ukuphila kwaze kwaba ukuthi kuphefumula uNkulunkulu. Izwi likaNkulunkulu linguye uqobo lwakhe. Mayiphefumulele, usudla kulo mphefumulo, usudla inyama yeNkosi uJesu. Sikuzwile lokho eyinsukwini kukhulunywa ngalo. Lo mthelo wakhe efunda iBhayibheli nakuba ubengaqondi, kodwa uNkulunkulu wabona inhliziyo nokulangazelela komthelo ukuthi ngeke ngimiyeke lo esehambe ibangeni ngaka. Angazi-ke kukhona abantu abahluleka ngisho ukukhuleka nje bengenzanga namsebenzi ekutheni umuntu sefanele awalala, wathi umuntu ngikhathele, ahambe nje afika lale kube mnandi, bese-ke namadimoni kube mnandi kuona azenzeleke. Ngoba vele lo muntu akalangazelele uNkulunkulu, akalambele uNkulunkulu. Elithi iBhayibheli babusisiwe abalambele bomele ukulunga, bomele izwi likaNkulunkulu. Babusisiwe abampofu emoyeni. Mabempofu kusho ukuthi bomile, bafuna lokhu kudla abadinga ngoba bampofu bomile. Nalo mthelo wakhe uzuza ukuphila ngoba ubempofu elangazelele ukuthi ahlangane noNkulunkulu, eyokhuleka kuNkulunkulu ngamazi. Usuka yedwa la esuka khona ezweni lakubo. Ngicabanga ukuthi bebengakhona abantu bakhona bengashumayeli, kodwa ngoba wayizwa le ndaba, eseyizwile wakholwa yiyo, wabona ukuthi la ngikhona njengamanje ngeke ngisizakale, ngidinga ukusuka la ngikhona.
nawe mntwana kaNkulunkulu nami uma sisendaweni engenaNkulunkulu noma esisusa uNkulunkulu okuyisono sidinga ukusuka kuleyo ndawo ukuze sifumane insindiso evela kuNkulunkulu. Uma sisazoqhubeka sihlale sithi siyabekezela le nsindiso ngeke siyithole noma ngabe kuthiwa siyizwile. Ngiyacabanga ukuthi lo mthelo akusiyedwa owayezwile eSetopia ngendaba kaNkulunkulu ngendaba yevangeli kodwa wasuka yedwa. Mase ifunda indaba uNkulunkulu wathi kuFilipi sondela kuye. Mayesondela kuyena uyambuza uthi uyaqonda yini lokhu okufundayo na? Uthi yena ngokuzithoba okukhulu ngingaqonda kanjani kungekho ongifundisayo na? Ngathi ngaba ngizogcotshwa ngaba novalo ngathi umfundisi kahle kahle ngumoya ongcwele. Uyena okwazi ukuchaza izwi, uyena ongumfundisi elithi iBhayibheli uzosifundisa konke. Ngakho wonke umuntu ongumfundisi kuyaphoqa ukuthi makabe nomoya ongcwele ngoba kuwumuntu kahle kahle othunywe nguNkulunkulu ukuthi akatshele abantwana bakaNkulunkulu inhliziyo kaNkulunkulu. Yikho-ke ngaba nalokho ngaba novalo ngathi ukhuluma nalo msebenzi kodwa udinga ukuthi umuntu ahlale ecwalisisa ngoba kumele ahambise imessage kaNkulunkulu. Kungenjalo uzofika uSathane umuntu ayithole ngazuthi uhambisa imessage kaNkulunkulu kanti isimo Sathane phakathi. Yaqala ke abanoSathane ke kuyonakala. Hayi umthelo wake seyithobile. Ekuyithobeni kwakhe wayechaza indaba uFilipi wamshumayeza njengoPawulu naye ephendula uNkulunkulu wadinga ukuthi abe nomuntu amfundisayo oyaziyo indlela kaNkulunkulu. Hayi ke umthelo esefunde yonke indaba ngiyakholwa ukuthi wayesefundile nangendaba kaNikodimo ukuthi iNkosi uJesu yathi umuntu kumele azalwe kabusha, azalwe ngamanzi aphinde azalwe nangomoya. Thema yabona amanzi umthelo wathi nanga amanzi wawakhona wathi kwalana ukuba ngingene emanzini na ngobani usawabonile amanzi usetsheliwe ngawo ngosuku lokuqala ephenduka wangena emanzini ngoba vele baseqaleni belangazelele uNkulunkulu wazi inceku yakhe wayiyekisa umsebenzi kade wenza yaya kulomthelo mayiseqedile sephelile ngomthelo esebhabhadisiwe esejabula ekwela kubo uNkulunkulu waphinde wamthatha uFilipi wambuyisela lapha kade kufanele uFilipi abe khona enze umsebenzi kaNkulunkulu. Wamenza uNkulunkulu ukuthi uFilipi ahambe ngendlela emangalisayo wanyamalala uFilipi emahlweni omthelo. Umthelo seyitholile into ebeze ngayo ngenxa yokuthi ubezwile. Angazi-ke noma wena uzwile yini ekuzweni kwakho, wenze njani ngokuzwa kwakho, noma usazohlala lapho ukhona ibe insindiso ingekho. Mhlawumbe umthelo wathi mayefike ePretoria wafika wayekhuluma indaba washumayeza mhlawumbe abantu. Ngiyacabanga ngoba kunencwadi kaJesha nezinye incwadi ekuthiwa zitholakale eTopia ebese ilahlekile, isilahlekile imbhalo. Angazi ukuthi kuyiqiniso kangakanani lokho nokuthi yayibe leyo mbhalo yayifike naye yini lo mthelo angazi, kodwa umthelo sikwaziyo ukuthi wayithola insindiso, wabhajadiswa, wazalwa kabusha. Okunye noma omunye noma abanye babantu abafumana insindiso bebe futhi bengabantwana bakaNkulunkulu engathi bebengeke bayithola insindiso ngaphandle kokuthi bayithobe. Ngicela sibheke nje kafushane lapha kuLuka 24, sibheke lapha
siqale sibheke uverse 15 no 16 no 17 bese sizogquma. Kuthiwa wathi besakhuluma bebuzana uJesu uqobo wasondela wahambisana nabo. Fakazela izwi lakhe ke la uNkosi uJesu ukuthi abantu mabebabili bebathathu behlangene ngegama lakhe uyakuba lapho bekhona. Labazalwane bebekhuluma ngegama leNkosi yethu uJesu ngokufa kwakhe. INkosi uJesu ke yasondela yahamba nabo. Kepha amehlo abo abebambekile ukuba bangamazi. Wathi kubo, zindaba zini lezi enikhuluma ngazo munye nihamba na? Base bema benyukumele. Labazalwane bayahamba bakhuluma ngeNkosi uJesu. Isihamba nabo amehlo abo afiphele, ababoni ukuthi bahamba neNkosi uJesu. Ngoba khona abantu abathi sebefikile endaweni right bahluleke bangaboni ukuthi sesifikile endaweni eneNkosi uJesu. Manje kumele ishintshe indlela zethu ngoba kukhona iNkosi uJesu. Uma sibheka uverse 25 no 30, uthi uverse 25 wayesethi kubo, onina eningaqondiyo nenilibele enhlizweni ukukholwa yikho konke akushilo abakushilo abaprofeti. La ubheka ngegama lesilungu uthi oh foolish people, okuthi uthi ziwula, njengaloko esifazane ekuthiwa inja. Nakulaba bantu ke iNkosi uJesu ibabiza ngeziwula ngoba bengakholwa. Yini iNkosi uJesu ibabize ngeziwula ngenxa yokungakholwa kwabo na? Ngoba umuntu ulungisiswa ngokukholwa. uAbrahama walungisiswa ngokukholwa. Kusho ukuthi ngamanye amazwi umuntu mayengakholwa akalungisiswa lowo muntu. Akekho muhle phambi kaNkulunkulu ngoba akakholwa. Lo wesifazane waseKhenani esikhulume ngaye waba muhle phambi kaNkulunkulu ngoba wakholwa. Laba bantu abafundi beNkosi uJesu baba babi phambi kaNkulunkulu kwaze kuthiwa iziwula ngoba bengakholwa. Masigijimela ku-30 kuthiwa wathi esehlezi nabo ekudleni wathabatha isinkwa wabo wasihlephula wabanika. Lento leliphuzu ke lokuhleshulwa kwesinkwa ubaba ukhulume kakhulu nokuthi kanti isinkwa singumzimba weNkosi yethu uJesu. Isinkwa siyizwi leNkosi yethu uJesu. Ngakho ke uthe mase sibanjwe iNkosi uJesu isibonga isihlephula kwaye lapho ke kuvuleka khona amehlo. Kodwa ayiqali lapha indaba. Ekuhambeni kwabo neNkosi uJesu, iNkosi uJesu yashaya sengathi iyadlula. Kwakuyinhloso yayo ukuthi ihambe nabo ibabonisa imfihlakalo, ibavula amehlo kamoya, ikususe ubuwula ebesikushilo kona. Kodwa iNkosi uJesu ishaya sengathi iyadlula. Laba bantu noma abafundi beNkosi abashonga ukuthi lo muntu esingamazi nakumazi ukuthi ubani. Okwesibili akazazi nendaba ezenzeke la. Kodwa ukhulumile futhi ngevangeli, wakhuluma ngezwi kaNkulunkulu. Manje sesiyamzwela noma sethe siyizula, kodwa siyamzwela ukuthi seliyashona la. Le ndlela ehambayo selihamba yedwa, kungenzeka ahlangane negcole endleleni. Ngcono sizama ukuthi angene nathi ngoba bebalekele noma bebona ukuthi seliyashona la. Akusaphephile ukuthi umuntu ahambe yedwa. Baba nozwelo nomuntu abangamazi. Elithi iBhayibheli babusisiwe abantu abangenisa ivakashi emakhayeni abo. Elikhulunyiwe lento kulo leliphasini.
nalaba bantu bangenisa umuntu endaweni yaseMawuse abangamazi othe bayiziwo kodwa futhi wabashumayeza. Omunye bezothi hawu esengithukile inhlamba uyangishumayeza futhi ayikhona uthi kungenzeka yini ukuthi kube uKristu lo, kodwa ngoba bebeke bahamba na futhi bebemlandela, ngiyakholwa ukuthi bebesazi ukuthi akuphindiswa okubi ngokubi. Bathi ngenxa yalokho noma sesikhulume kahle sizomcela ukuthi ahlale nathi, ngoba ushilo wathi nizwile kwathiwa izinyo ngezinyo iso ngeso, kodwa ngithi kimi thandani izitha zenu. Bamthanda umuntu abangamazi kanti abazi ukuthi sebehamba neNkosi uJesu. Mhlawumbe nalo muntu onomdelelayo umbukela phansi, awazi noma iNkosi uJesu isazosebenzisa yena yini, awazi ukuthi iNkosi uJesu ihleleni ngalo muntu wena umbona engelutho njengalokhu nje wena uzibona ungcono kunayo. Sizoqhubeka lapha ku verse 2 sizwe ukuthi yakhula njengehlumela phambi kwakhe. Angithathi ilokhuza la ivesi lokho kuthiwa yakhula njengehlumela phambi kwakhe na njengempande emhlabathini owomileyo. Ngizothanda ukugxila kakhulu endabeni yomhlabathi owomileyo, ukuthi yakhula njengempande emhlabathini owomileyo. Nalapho uma ubheka kuMateyu 13 noma singazofunda khona, iNkosi uJesu ikhulumile ngembewu. iNkosi uJesu kuJohane 1 siyathola ukuthi ingulizi, izwi layo ngokwencwadi kaPetro yokuqala liyimbewu engabunile. Manje le mbewu iyona othi uyibeka phansi emhlabathini bese uvela impande uma isiqhuma. Manje ke lapha kuMateyu 13 sithola iNkosi uJesu yenza isibonelo sembewu ukuthi nomhlabathi, into ezimbili lezi, umhlabathi la kuleli verse sizwe ukuthi umhlabathi owomileyo. Angisazoyichaza ke kakhulu noma yonke indaba iNkosi uJesu eyilandayo, kodwa ngifisa ukugcizelela leli lembewu nomhlabathi. iNkosi uJesu yathi ke enye imbewu yawela endleleni, enye yawela edwaleni, yachaza ngokuhlukana kwakhona. Angifisa ukuqeda isikhathi, ngifuna nje ukuthi ngiphawulele indawo yedwala, ngoba la kuthiwa yakhula impande yakhula njengempande emhlabathini owomileyo. Idwala ke siyazi ukuthi kungumhlabathi isikhathi esikhulu umhlabathi owomileyo. Idwala noma lingana izulu njengoba lina nje, kuba nomhlabathi phezulu othe ubalulu. Malina kakhulu imvula ivela ikhukhule lo mhlabathi, kube lukhuni ukuthi imvula ingamanzisa ukuze lo mhlabathi kube khona ongawubheka. Ngikhuleka emakhaya kulinywa, bekuthi maqala ihlobo kulindwe imvula yokuqala bese kuphendulwe umhlabathi. Uphendulelwana umhlabathi ukuze imvula ezolandela ifike ihlale ingasuki kulo mhlabathi, ukuze imbewu ezobekwa lapho ikwazi ukuthi ihlale imile ikhulu. Ngoba kuthiwa yakhula njengehlumela, ulichazile kuba ihlumela angisazi ukuchaza ukuthi liyini. Mayikhula njengehlumela uma ubheka kuthiwa ngesilungu a tender plant, ukushilo lokho ba. Mabechaza bathi isihlahla lesi esingenathemba. Othi mawusibheka ubone ukuthi akukho la siyakhona lesi sihlahla, kodwa futhi simile njengoba kube khona inhlanzana yembewu ehlalile kule ndawo.
Ekuhlaleni kwayo inkinga ukuthi ihlale endaweni errong. Mayihleze esiqwini esesifile. Lesiko asisakwazi ukudonsa umsoco noma ukudla okusenhlabathini. Le mbewu isiyaqala isiyafa ngoba ayikwazi ukukhula kudingeka ukuthi ayinamathele emhlabeni. Nezwi likaNkulunkulu kumele linamathele kimi nawe, lihlale kimi nami, ngoba uma lingahlali kuzofana nale mbewu ukuthi itshalwe emhlabathini owomileyo. Mawomile lo mhlaba, le mbewu izobuna ife ingamili, zingabikho izithelo. Kwenzeka ngolunye usuku inkosi uJesu idlula kwenye indawo kutholakala ukuthi kunomkhiwane. Yafisa inkosi uJesu ukukha izithelo kulomkhiwane. Bekuyasiyona isizini yawo lo mkhiwane. Ngamanye amazwi izinto bezingahambi kahle. Bekungekuhle ukuthi lo mkhiwane ungathela, kodwa nokho ngoba imbewu yabakhona la, inkosi uJesu ilindele ukudla izithelo kulo mkhiwane. Uyazi kwenzekelani kulo mkhiwane? Waqalekiswa ngoba awuthelanga izithelo. Inkosi uJesu ifikele lokho emhlabeni ukuthi kutshalwe izwi layo. Njengoba ngingakhuluma ngokuphendula komhlaba, iqale ngokuthumela uJohane umbhapathizi ukuthi azothambisa inhliziyo zabantwana nawoyise, ukuze ithi ifike inkosi uJesu nezwi layo sekuthanjisiwe lo mhlabathi usuphenduliwe ukuze le mbewu ezotshalwa inkosi uJesu ifike umhlabathi ongumama. Kubalulekile ukuthi lona lo mzalwane awumanzise umhlabathi ngezwi kaNkulunkulu ukuze likwazi ukuhlala, ngoba inkosi uJesu mayifika tholakala ukuthi lo mhlabathi womile, noma ngaba ibithanda inkosi uJesu ukuthi ayimile le mbewu, ikwambulele imfihlakalo yayo, kodwa imfihlakalo yayo isezwini, imfihlakalo yayo futhi ikumoya ongcwele, ngoba uyena umoya ongcwele osikhumbuza esitshelwe inkosi uJesu. Kuphinde kuyena futhi osifundisa konke. Ngamanye amazwi siyamdinga lo Jesu, kodwa ngaphandle kokuthi ulifundizwe kaNkulunkulu uzokhunjuzwa ini. Okuwukuthi le mbewu izofa, ibulawa ukuthi akuvunguzwa umhlabathi. Umuntu akazivunguzi umhlabathi ngokuthi avume izono zakhe, adedele inkosi uJesu ukuthi ingene, ngoba sizwile ukuthi inkosi iyafisa ukungena kumuntu. Ngoba Isaiah 59 verse 1 no 2 ukuthi indlebe yakhe ayinzima ukubengezwa, nengalo yakhe ayifinyeziwe, noma isandla sakhe asifinyeziwe ukuba singesindisa. Kodwa ukubi bethu obusahlukanisa naye uNkulunkulu. Ngamanye amazwi sivunguza umhlabathi wethu ngokuthi sivume izono, bese leli dwala liqhekezeke. Le mvula mayisifika noma le mbewu mayisifika ifike ekwazi ukuthola indawo igxile, bese kuvele izithelo. Inkosi uJesu yashona phansi komhlaba yangcwatshwa njengembewu eshona ngaphansi komhlaba ukuthi ingcwatshwe ukuze iveze izithelo. Yavuka inkosi, ivukela ukuthi mina nawe masivuke ekufeni, ngoba uNkulunkulu wathi ku-Adamu, mhlazane udla kulowo muthi uyakufa nokufa. Inkosi uJesu yafika sifile. Mayifika sifile yadinga ukuthi ingene ekufeni, yosilanda ekufeni. Yikho-ke yafa.
and kwakumele ukuthi kuchitheke igazi layo ngoba iBhayibheli isitshela ukuthi ukuphila kusegazini. Yikho-ke kumele sihlanze ingubo zethu egazini lenkosi yethu uJesu Kristu ukuze sifumane ukuphila kusukela igazi lika-Adamu esizalwe ngalo bese kungene igazi lenkosi yethu uJesu Kristu elingumoya oyingcwele. Ngaphandle kokumoya oyingcwele njengoba sizwile abantwana bakaNkulunkulu besho akukho ukuphila okuphakade ngokuphila kusegazini. Ngamanye amazwi ukuphila naphakade kwasezulwini kusegazini lenkosi yethu uJesu Kristu kukumoya oyingcwele. uNkulunkulu noma inkosi uJesu yacacisa lokho kuNikodimo ukuthi umuntu kumele ukuthi azalwe ngamanzi ahlanjululwe azalwe ngezwi likaNkulunkulu. Inkosi uJesu ithi senihlanjululiwe ngezwi engilikhulume kini ngoba izwi engilikhulume kini lingumoya. Lo moya ke okumele ukuthi nawo sizalwe ngawo ukuze siphile. Ngaphandle kokuthi sizalwe ngalo moya sifile sizidumbu ngoba ukuphila kwenyama yonke kusegazini. Lokwethu ukuphila kungaphakade kusegazini lenkosi yethu uJesu Kristu. Ngiyabonga kakhulu. Ngizocela ubaba uZulu asikhulekele.